uyayidoma uSbali. uSbali bakithi. uSbali ngaphela hawo madoda. Uyazibona ngampela ukuthi ungahana uSbali. uSbali uyazi ukuthi mangathiwa ngampela njengamanje uthatha amaphoyisa ngampela ipolice station yonke ungahamba nawo uSbali. uSbali uyazibona ukuthi ngampela wena ujima shona. Buke masengululeni buka. uSbali wenzani uSbali? Usho kanje? uSbali usomkhulu buku usumuhle kanjani uSbali? Buka uSbali. Bakithi. Hayi ukhulile uSbali ujimile ngampela njengamanje. Wakhuluma ngaSbali ufuna ukujima uSbali. Ufuna ukujima uSbali nami yabona mangathiwa ngibanje uSbali ngajabula ngampela uSbali. Yo uSbali. Usho kanje uSbali? Hayi ngajabula ngampela uSbali. 2000 2001 2002 2003 2004 2006 2008 ukhuluma ngento yanene uSbali phela wena ngoba futhi usuka le utatazela uSbali ukhuluma ngento yanene Namanje usho ukuthi ungajima manje uSbali njengamanje uSbali singajima manje uSbali awukho phela amafufu manje ubeke lapha shoka bakubeka lapha asamba uSbali uSbali muhle ngampela samba yewangazofuna Few moments later 4,000 amapushup. Ngibuki manje ikhanda libe kanje ikhanda manje. Kanje ikhanda so linganyakaza ikhanda lingazi ngapha lingezi ngapha. Kanje straight. Lo imwazothi umosa nje. Kanje. Langezi ikhanda libeke phambili. Uyamthola? La qinise la. Qine spiritual part le. Spiritual part la ngitho ufuna ukujima. Right. Welcome to Emateni Gym. No pain, no gain, no kak, no surrender. Don't say I cannot. Langizwa ngithini kwenda? Asa 4,000 ama push up ikhanda kanje. Move. Whoa. I'll shine ngabalami. Langizwa ngithini ku? Move. 1 2 3 4 yo la 9 10 26 27 204 205 500 push 800 809 804 ngalimaza isimbi yami ngesiphomo sakho manje. Shayini 2801 move. Njekhanda libheke phambili ndoda. 2802 move. Ushaka umbona kwathi ugololo mfana Ushaka kanjani uthi isibango. Shaka kahle manje. 2803 move. 2,878 move. 2,879 move. 2,890 move. 2,000 what's that nahlani 2,999 move 3,000 move yeah samapusha kutofuna ukujima choka ndo kichema ndo